Ngilalela. Hayi lezo imali-ke zonke ezakho umama nalezi ayikhafe ngazo thina sonke nje okuningi. Izona lezi engangithenga ngazo iy'moto ngoba ngase ngihlala ngishe-flat-ini. Sigcina singasazwani. Ndodana uthini kumina? Eyi, yikho ngicela usisi ngase ngicela ngiphelezelele. Ndodana wawungayenza kanjani into efana le? Eyi baba. Kuyimina engakulanda. Ngathi uzohlala ngoba ubaba omdala ehambile, nonkosikazi ehambile. Behambe ngendlela engahlelekile. Ngathi nje abangani abantu abangilimaza ngoba kuyimanje akuphileki ngiyabona ukuthi isikhathi siyahamba kufanele ngizocela ukuhlambuluka kuwena. Hawu ngoba baba isikhathi usukhulile. Sanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwaMapholoba eBay. Bathe-ke sisondele ngoba sithe thina sikho bafishane sibade kakhulu. Sathi hayi nathi asisondele sizozwa ukuthi la ekhaya kwenzakalani. Sawubona njani? Unjani sisi wami? Ngiyaphila. Sacela ababukeli emakhaya uzisho igama. Sanibonani nonke babukeli igama kahle uSifiso wakwaNgcobo. Sifiso Ngcobo. Sifiso umeme inkinga zomndeni okusho ukuthi kuneyinhlambuluko lapho ngoba that's what we do. So iqala phi inkinga izoba inhlambuluko nje? Into engingayisho yona sisi kuningi kakhulu kodwa-ke ngicabanga ukuthi ngoba selifikile usuku lwanamhlanje okuningi kuzogcina kulungile. Ngathini ngo-2000 ngesikhathi se-COVID 2020 to 2021 kwaba nesimo sokuthi besihlala ngapha endaweni yaseMthunzini. Okay. Sase sithathwa-ke ubaba ngoba kwaba nokudlula kwabazali. Wangithatha kwathi hayi angizohlala naye baba omncane. Baba omncane wakho. So kwadlula umama nobaba nge-COVID. Nge-COVID. Okay. Wase seyangizi ngoba bengithemba kakhulu nje ngoba abanabo abantwana. Mina umuntu obengibenzela zonke izinto. Okay, okay. So akhathi ekudlula abazali ubaba omncane wasethi hayi ungabusahlala wedwa. Kwazise nge-COVID imizi eminingi yavalwa. Yebo. So manje-ke ukukhula kwakho-ke sisakhuluma ngabazali bakho la sebedlulile. Ukhule kanjani? Hayi isimo besikahle nje sisonke noma phela kwangayona umndeni uphila kahle kakhulu. Kodwa yonke into nje affordeka kuphileka. Ngesimo sokuthi kwabonakala singaze ngibe umuntu ngoba bese ngiqala nami ngenza izinto ezingalungile ezibhedayo. Ebhedayo njengani? Umuntu-ke wacula edakamizweni notshwala kakhulu. Manje-ke Usuphumile manje? Hayi manje sengiphumile. So-clean. Yonke into isikahle. Okay, siyabonga-ke. So manje-ke asiqhubekele la usuhlala noba omncane-ke injani impilo lapho? Hayi sifikile nje kwahlaleka kwamnandi yonke into. Kwasho ukuthi ubaba omncane bewumuntu osebenza emayini. Ubehamba isikhathi esiningi aphinde abuye. Mina umuntu ebengihlala naye umamncane ngoba izinto eziningi nje ngathini ngisho ubaba omncane ezinye wayethemba mina ubaba omncane ubehamba isikhathi eside. Kwazisa ngithi uthe akanazo iy'ngane? Abanazo iy'ngane. Okay. So iqala phi inkinga? Inkinga iqala la umamncane ebasengozini emoto. Futhi uma ebasengozini emoto ngoba ezinye izinto eziningi ngangizazi wayehlala ngitshele ubaba omncane okuningi wakuzwa ngami. Manje uthe sekuba nenkinga ngoba baningi ukhona lunozalo lasekhaya olukhona. Kwatholakala ukuthi-ke manje kamamncane nabo babeyiphathi imindeni wethu. Kwagcina umamncane-ke engasafihleki ngendlela eqondile. Ngahlangana nomunye nje umfo esasifunda nayo ngoye. Lo mfo waye wangiluleka ngendlela yokuthi unayo umuntu angabambisana naye ongangisiza kulezi kwindaba yokuthi ngikleme imali. Ukleme imali? Uba omncane uyalazi lolu daba uthi wena ubhizi ufuna indaba yokuklema imali? Yiyo le phela into engenza ngizocela inhlambuluko kuyena ngoba iy'mali umuntu uyikleme zonke wazidla nendlela umamncane afihleka ngayo. Ubaba omncane wabukeka kambi. Kubo kamama kwakuyimanje nje ubaba omncane akazwani namuntu. Ngenxa yokuthi akamfihlanga kahle unkosikazi wakhe. Kwaziwa ukuthi wadla iy'mali
kanti iy'mali zadliwa wuwe. kanti zadliwa yimina imali zonke. After uba omncane-ke nikuthathile kushona abazali bakho, wena uzomenza kanje, uzizwa kanjani ethukwa left right, kuthiwa-ke na udla iy'mali akasafihli kahle iy'ngane zabo? Iyona into engenza ngoba nami akuphileki, ngithi ngiyazama ukuthi eyi le nto le ngisho ngajabula kangakanani kodwa ngihlale ngifike lolo nempeza ukuthi uba mncane uthwele icala angalazi. Nami ngiyavimbeka ey'ntweni zami ngoba manje akumuveki. Mhlampe uma ngingakwazi ukuthi ngikhulume naye baba omncane la, khona okungcono naye angangisiza ngakho. Manje yikho bengithi nje ngicela inhlambuluko kakhulu. Ngifisa ukwazi, uclaimile iy'mali of which-ke na I'm sure ziningi. Imalini, noma ngasashongo ukuthi imalini, kodwa-ke ngangitshela ukuthi imali yashonaphi, wenzani ngayo? Eyi, umuntu wamaphathi ngathenga imoto, mhlampe iy'moto zaze zabambili ngiyiginqa. Uyiginqa? Ngoba ngaqale ngathenga iPolo. Hhayi, kwaba leso sikhathi la beyond repair. Hhayi, ngalishiya kanjalo. Ney'kweletu-ke ngoba phela umuntu eseney'kweletu ey'ningi. So ayikho into ebambekayo esingathi mhlawumbe wathenga umuzi noma khona into ayenzela yena uba omncane ongayiveza usuyidlile le mali? Eyi, akukho ma, akukho. So manje uba omncane wakho-ke yena-ke uyakubuza-ke ukuthi lezi moto uyithathaphi, wajika wa-right, lapha uyasebenza? Nje Wangasebenzela ama-agent. Busenza ama-agent. After leso sikhathi ngashiya phansi. Washiya phansi. So manje-ke akakubuzi yena ukuthi-ke na lezi moto sey'qhamukaphi, wena waba namaphathi, awusebenzi nje? Asazwene ngaleso sikhathi kuba kwayena ngangingasamazi ukuthi uyini. Saxabana nje ngahamba ngayohlala eflethini. Okay. Wena usunemali yama-flat? Umuntu onjani? Ngahamba ngayohlala eflethini nje yonke into, impilo yami kwasekumina nje ngangiyiphosa. Uyiphethe manje? Hayi manje kunzima. So manje uba omncane wakho umuntu onjani before sikhulume naye? Sibone ukuthi-ke nafanele silindeleni. Hhayi, ubaba omncane ngokumazi kwami uba akwazi ukungithatha nje. Wayewumuntu owayengithanda kakhulu ngoba noma esebona ukuthi kwenzeka izinto ey'kanje, wakwazama ukukhuluma nami, kodwa-ke kwasho ukuthi nami ngisabanjwe isiteji nabangani. Kodwa-ke mhlampe uma ngingazange ngikhuluma naye, mhlampe kukhona ukuthize okungenzeka okungcono. Okungenzeka. Ngoba akayena umuntu, imina nje engamona. Mhlampe uma ungahamba nawe nje uba sifikile, kukhona mhlampe okungenzeka umehluko. Okay, so unayo enye indawo yokuhlala ifuthi uyakuxosha phela wena uthatha imali kankosikazi wakhe, unkosikazi wangangcwatshwa kahle ngenxa yokuthi imali ayikho ayibona. Ya, ngakhetha ukubuyela nje ngoba sengisekhaya sengabuyela emzini kababa lo. Ubaba lo washona? Yebo, eBase. Okay. Ngiyayizwela ukuthi-ke na umfana wa-decide ukuthi-ke na ayi, ngoba-ke noma mncane ushiye zonke izinto nami, yimina engazi ama-details, angihlangane nomngani, sihambe siyoyikleyima le mali, ubaba omncane abe mumbi emndenini kankosikazi wakhe. But-ke ubaba omncane ukhona, sizomthatha naye sihlale phansi simazise ngalolu daba ukuthi iphutha lalingekho kuyena, nomndeni usuzokwazi ukuthi iphutha lalingekho kuyena. Asemlando ubaba omncane. Ake sesibuyele babukele emakhaya, sihleli naye ubaba omncane, sesizoqala sikhulume ngalo lolu daba. Sawubona njani? Siyaphila nkosazana, njani? Siyaphila. Ubaba omncane uba igama? Igama lami nguThemba. uThemba. Ngosami nguNgcobo. Ngcobo, okay. Siyabonga kakhulu ubaba uNgcobo ukuthi usivumele size kula magceka la ekhaya. Besimenye umfana wakho la eceleni. Wathi ucela kuze uBlack Life inkinga zomndeni la kwenziwa khona inhlambuluko. So unento nje afisa ukutshela yona. Ngakhuluma. Baba omncane unjani? Siyaphila ndodana, njani? Hayi, siyaphila. Hayi, siyaphila ndodana. Hayi, kona kubi kakhulu baba omncane, kodwa-ke angazi ukuthi mhlawumpe kuzokwamukeleka kanjani. Bengajabula ukuthi mhlawumpe kuphele lolu hlelo sekukhona ukuya phambili. Yebo, ngilalele ndodana. La kwenzeka esinye isimo baba omncane, uma ngabe uyakhumbula ngesikhathi se-COVID-19 2021, lesikhathi sidlula umama emhlabeni. Yebo, ngikhumbula kahle.
Kuba-ke kwagcina kunenkinga ezaziningi nje. Uyakhumbula abakakhuzwayo kamamncane bafika bahlasela ekhaya nje, nawazi wagcina udikika usungasefika ekhaya. Manje leyo nkinga leyo kamncane yimi engaba isizathu sazo zonke lezo nkinga. Ngalesa sikhathi la bengaba mina umuntu omubi. Yebo. Engahlula ukungcwaba unkosikazi wami. Yebo baba omncane. Awuchaze ndodana ngilalela. Naba ngempela. Hey, into eyenzeka baba omncane ngoba phela bengisafunda ongoye ngalesa sikhathi. Ngigibela ngiphinde ngibuye. Uyakhumbula nawe ukuthi ubungahlali isikhathi esiningi ubungekho ubuhamba nomsebenzi. Yebo kade ngibamba amatoho ey'ngane. Uma mncane kwenze ngoba adlule emhlabeni futhi izinto ey'ningi wayengitshelile ngazo ukuthi uma kwenzeka 1 no 2 ngoba wena ukho isikhathi esiningi ngikwazisa. Ngabe seke khona umfowethu wakwaDlamini ebengizwana naye kakhulu lapha. Wazama ukuthi ngichazele ukuthi kwenzeka isimo esikanje. Wathi hayi khona umuntu amaziyo osebenza waka-Rafu nezinto ey'ningi nje claim izinto angakwazi ukungisiza sithole imali. Zani zemali? Yebo. Awulande ndodana ngilalela. Lezo imali-ke zonke ezakho umama nalezi ayikhafe ngazo thina sonke nje okuningi. Izona lezi engangithenga ngazo iy'moto ngoba ngase ngihlala ngishefulethini. Sigcina singasazwani. Ndodana uthini kumina? Yikho ngicela usisi ngase ngicela ngiphelekezele. Ndodana wangenza kanjani into efana le? Baba. Kuyimina engakulanda. Ngathi uzohlala ngoba ubaba omdala ehambile, nonkosi ehambile. Behambe ngendlela engahlelekile. Ngathi nje abangani abantu abangilimaza ngoba kuyimanje akuphileki. Ngiyabona ukuthi isikhathi siyahamba kufanele ngizocela ukuhlambuluka kuwena. Ngoba baba isikhathi usukhulile. Ndodana wami yazi wangiphoxa. Ongenza into efana nale kumina ngabe umuntu omubi nasekhweni lami ngihlule ukungcwaba unkosikazi wami. Kanti wena ubhizi ney'moto nje udla imali kankosikazi. Hayi ngicela ngempela baba inhlambuluko. Ngiyacela impela. Ngiyacela nje ungithathelele. Ngiyacela ungithathelele baba. Ngenza noma ingane ekuzozama ukuthi nawe kube khona indlela esizokwazi. Ngiyasakhumbula ukuphila nawe baba. Kuyiqiniso ukuthi uyaxolisa kuwe. Kakhulu baba. Ndodana ngiyakuzwa. Kakhulu baba. Mr. Ncwaba. Usazana. Indodana wakho la uyindodana enjani? Ngoba ngiyakuzwa ukuthi-ke nakwazana nawe ungcwaba unkosikazi wakho kanti yena ubebhizi eqhufuza imali. Uyindodana enjani kuwena before wazi lesi story? Undodana ngathi undodana yami ngoba uzalwa umfowethu omdala. Ngisho ukuthi uwumfana onjani? Ukhule ewumfana oright. Ngimkhonzile naye ngikhonzile. Kwahamba isikhathi kwenzeka-ke kwahamba unina kwahamba uyise. Ngase ngibona ukuthi angahlali yedwa ngimbuyise ahlale la. Ezohlala nomamncane. Ngoba mina ngiphume namatoho. Ngiyophandela zona iy'ngane. Okay. Ngiyathuka-ke namhlanje lo ngokuzwayo ukuthi uyena owawazi ukuthi ezokona futhi khona le ekhaya. Ngikuzwa ukuthi-ke nawazi wathuka umndeni wakankosikazi wakwenzakalani leso sikhathi? Kwakuyinkinga zey'mali. Bazi ukuthi phela kwakhona imali ey'khona ezaphumela unkosikazi wami kanti mina ngizazi lezo y'mali. Ngoba shuthi khona izinto bey'xoxa bona nonkosikazi mina ngingekho ngisey'ntabeni. Usey'ntabeni usebenza? Ngisebenza. Ngisebenzela bona njalo. So manje-ke uma ufika laphana ema-ofisi uyokleyima phela omasingcwabisane ungasaclaimeki bethi mhlawumbe khona oseyiclaimile babengakwazi ukukutshela? Ngathi uma ngifika lapha kwathiwa imali ihambe emndenini. Sure. Kodwa akuphumi ukuthi ubani umndeni. Namanje ngagcina ngeza nje sengizozwa manje-ke ukuthi ubani owadla imali yankosikazi. So manje-ke ngoba ukhala umtshela umfana ukuthi hayibo nakho ngiclaimile kuthiwa-ke ney'mali zizemndenini yena uthule nje uhleli nemali. Wekhala nami. Wayikhala nawe? Wagcina sesukile-ke futhi waphinda kuwona lo muzi kamfowethu omdala. Ngokuthi manje sasingazwani kahle ngingazi ukuthi uyibalise ngoba engaphumi neqiniso. So ngakhathi esonile wabona ukuthi ubhedile waphindela lawa umlande. Phinda la ngimlande khona. Sho. Uzizwa kanjani?
Hhayi mina bento engingayisho nje bengicela ngoba ubaba omncane uyalamukela lento. Ushileni ubaba omncane uyakuxolela, ushileni samxolela. Angakamxoxeli. Angamxoleli. Akakuxoleli. Hhayi ngicela nje ukuthi ubaba omncane kule simo lesi esenzeka nesisangaphansi kwaso njengamanje. Ngicela angithathelele, ngiyacela. That's why ngikwazi ukubiza wena sisi ukuthi ngizohlambulula. Ngoba ndodana usukhulile. Ngizokuthethelela. Siyabonga. Kodwa ungakhohlwa amazwi ami. Nami ngicela ukubeka nami la. Nami ukuxolisa ngawo okwenzeka. Wena kahle uyingane yami. Uzalwe mina ngqo. Awuzalwa ubaba wakho lo umfowethu omdala. Umfowethu omdala wengenayo inzalo. Okay, ngathi ususidedelela ibhomu. Umfana ingane yakho ingane yami ngqo. So wena ubaba wakho awuyena ubaba omncane. Mina ngubaba ngqo, ngena ubaba omncane. Phela umfowethu wengenayo inzalo. Okay, ngicela usithathe sonke usichazele azotholakala. Kwenzakalani? Umfowethu hamba isikhathi ongayitholi ingane. Sahlangana somndeni, sabonisana ukuthi ngeke angisize ngimisa umuzi kamfowethu. Nangempela savumelana nomakoti, sazwana ngasondela eduze kwamakoti, sathola yona indodana. Nathandana noma nalala ukuthi nithole ingane? Ngathi nje salala ngoba akubanga isikhathi eside. Abantu abaningi abayazanga lo nto. So nathola yena umfana lo? Sathola yona indodana le. Kodwa ke yasibiza yena umfowethu omdala ukuthi ingane ezalo yena. So umfowenu wayinala inkinga wamthatha njengengane yakhe. Umfowethu vele kwayena wengenangane. Wayethi ethi yona ingane yakhe yokugcina. But okay, uzizwa kanjani ngalento? Nami ngiyashwama-ke manje kodwa ngoba sonke siphila ngamaphutha. Bengalindele ukuthi ngizobhekana nodaba onjengalo namhlanje. Sengijabule ukuthi-ke nami sengizokwazi iqiniso ukuthi ubaba wena ubaba wami lo kanti nobaba omdala futhi uyohlale nenhliziyo kumina ngoba naye wayengiphethe kahle. Into engayibonga nje ukuthi-ke ngiyamxolela ubaba. Imake Mr. Ncobo iyangixaka le. Usasa. Umfana wakho la uchazile ukuthi kena beningenazi ingane noma mncane. So wena wanikela ngeqanda lakho ngembewu yakhe ayiyodwa. Kunjalo nje. Umfowenu. Kunjalo nje kusho kwadala uNkulunkulu ngoba nami ngangenazi ingane nomfowethu engenazi ingane. No. Phela uyena wayenazo ngenxa yokuthi wamnika. Wena wajika wangaba nazo. Ngizothi nje shuthi imbewu nami yayinye. Ngisho khona. Kunjalo nkosazana. But uyabona le mbewu iyona esikonile futhi. Iyona futhi ezongona futhi mina la. Kodwa ngiyayixolela ngoba yayingazi. Ngiyixolela. Ngiyayixolela nkosi. Nami futhi ngifuna ngixolele izikhulu zibe ngaze ngiyitshene lenkinga. Nami ngiyabona ubusiqhumuza ithumbu, angisale nami sengiyitshene okungamina okungaphakathi. So ngaba awumthathanga emva kwe-COVID kushona abazali? Ngangizomthatha kodwa kade ngabaza ukuthi le ndaba ngizoyiqala ngakephi, ngiyiphethe ngakephi. Unkosikazi wakho ushonelazi kodwa yena iqiniso? Ushone ngalazi. Ushone ngalazi. Ucabanga ukuthi wayezokuxolela? Kube mhlambe wayibhoboza nakuyena le ndaba? Kwakuboniswana ngoba naye indodana yayimkhonzile naye ingikhonzile indodana le ingikhonze kakhulu kodwa ingazi ukuthi izalwe mina, yazi ukuthi izalwe umfowethu omdala. No, sengisho ekutheni nizamile ukuthola ingane nonkosikazi. Sizame kakhulu. Kwathiwa ubani onenkinga? Sagcina singatholanga ukuthi ubani onenkinga. Nagcina ningatholanga. Kodwa uyacabanga ukuthi yena wayezofila ukuthi hawu uthathele imbewu engabe uyitshale kumina wahamba wayenizwa unkosikazi wamfowenu. Kwakuzobe inkinga enkulu phakathi kwami nawo unkosikazi wami. Kodwa ke okwenziwa uNkulunkulu sasingesikuvimbi kumele si-understand. So nangu-ke ubaba omncane baba wakho uthi uyakuxolela ngala. Ngijabula kakhulu ngizizwa nje kahle ngikhululekile emoyeni ngosuku namhlanje ukuthi befike la nizokwazi ukuthi nihlanganise la emndenini wakangcono. Naye uthi uyaxolisa. Ngiyamamukela mbaba. Ngiyakwamukela lo uxolo. Akhona ezinye imfihlo eninazo. Yazi umndeni awukhuli ngaphandle uma ukuthi ke na nigcwalisa imfihlo ngeke uze ukhule.
awukhuli nje at all makugcwaliswa imfihlo emndenini. Ngiyenzeka ukuthi-ke naye umfana wakho lento ayiyenza khona into eyikhala. Yebo Nkosazana. Ngoba sabantu Ngenzeka impela. Hayi musukuyithethelele imali wayidla. Yebo. Uzoyikhokha kanjani le mali le ayidla? Nkosazana ngoba ingane yale ekhaya ilungile. Sobonisana njengamadoda ukuthi yiphi indlela esingapholisa ngayo amanxeba. Kodwa yona indodana yami ngiyayithanda ngicela sixolelane. Uzoyikhokha imali kababa omncane? Hayi ngizokwenza ngoko kusemandleni ukuthi siyaphilisana siyabambisana naye ngimvale wonke lamanxeba lawo ukuthi umamncane wahamba nje konke ngicela ukuthi ngikushiye ezandleni zami nje. Manje-ke umndeni wakaKhuzwayo umamncane ngithi ngizwe kuthiwa wakaKhuzwayo. Umndeni wakaKhuzwayo-ke wona ngoba phela usadiniwe. Wona-ke ngizowenza kanjani? Uzowushiya ulenga khona lapho noma uzowutshela ukuthi-ke na imali yadliwe indodana yakho? Umndeni waKhuzwayo ngizozama ngendlela ukuthi ngiwubonise ukuthi indodana yangenelwa isilingo ukuthi idle imali. Kodwa kona ngoba khona engizwana nabo abasekhweni lami, kokhona engizohlala nawo phansi sibonisane. Ngibatshele. Okay, because namanje angithi kusaxatshana bangukuthi wena awubancabanga. Yebo, abanye babo kodwa hayi bonke. Hayi bonke. Bakhona engingabonisana nabo sihlale phansi. So ngeke bamlimaza. Hayi ngeke bamlimaza. Yo, okay. No, siyabonga kakhulu ukuthi nisimemile la ekhaya kodwa kisho ngiyangithanda ukuyiqeda ngokuxhawulana ngeke ngisho ukuthi amahagi lana. Nkosazana, ndodana. Awu ndodana yami. Awu. Hayi, Mapholo. Ngiyabonga. Ngiyabonga Mapholo. Mapholo. Ngiyabonga ndodana yami sekhaya. Hayi ngizwa Sekhaya. So angabe sabalekela kuthi. Wabusabaleka ndodana. Mone inkinga oza kumina njengobaba wakho sobonisana. Hayi ngizwa kahle. Ngiyabonga. Hayi. Hayi-ke. Siyabonga kakhulu-ke. Cela sami ufuna sithi ukuphuza itiye ndodana sobani. Oh ngingaliphuza mhlawumbe sengisivalisile. Yebo ayi. Sengithanda nakho senifuna ukushiya ngedwa la. Indodana yami. Ngiyaba. Ngahlali nobaba. Nganizwa niphefumula anti benitense. Ayade kunzima. Hayibo, yazi ngiyaqala ukuzwa abantu bephefumula. Hayi. Ade kunzima. Ayikho into emnandi njengokuzwa umuntu ephefumula okukhombisa khona ukuthi itshe lisukile. Hayi. So nangu-ke ubaba uthi-ke nasukuma ndodana siyophuza itile asingabe sisababambezela. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nizwila ngithi uthi ngisebay. So nawe uma unenkinga thumele wakho umqhafazo. Asikho abafishane bakithi sofika. Black Life TV.